ayedlatulwa ngawo. Yini efilayo uJesu bazalwane. Ngoba izwa uNkulunkulu isitshele kahle ukuthi iziyopha. Isisi. Lesikhathi yonke into kuye. Yini wena ucomplain usho kahle kubamasela izono. Wathi complain ngakho. Uyabona bengiyithanda le yakhuluma ngirekodile ngangashaya ngevideo. Ngasela ngengayithanda ngikhathe ngifike ngihlale le ndaba yokukhomplela kwamakho. Ngoba inkinga akekho umuntu okhomplela njengekholwa. Sawubona sisinothuleko njani? Siyazama nje. Sisinothulane njani? Kunzima. Sisinokusaphila nakho. Izifo zethu sihlala nakho sangapha nesifo sokusuka neseqolo. Salubuza kanti yini umsebenzi kaJesu? Ayisibilisiwe. Anginaso isifo bazalwane. Mawona mina nje anginasifo. Mina ngikude nodokotela. Ngoba igazi kaJesu lirenew my strength every day. Ikhanda manje ngalizwa. Bakhona nje bezizolo bexoxa la ethi umuntu ngiyagula futhi yayilalela. Asikuthi na kwaJesu. Lalela sikuli. Mase siJesu nje sikhuluma language ukuthi siyagula siyahlaseleka. It's an attack. Lalela uma ubhekene nama-attack ama-finances ungathi ngihluthwa zikoloda. It's an attack kodwa mzodlula. Khuluma ukuphila. Esimeni sakho nasezini lakho khuluma ukuphila. Khuluma ukuphila. Hayi